Kulukutu sengaphakathi kwesimanzondo lapho sengulesela khona indaba zamaskandi ehamba phambili nefengiska kuyitoze kulo mbole emakhaya ukuthi ngulethe nazi indaba zamaskandi sashisa njengobulandela udaba lokuthi uKhuzani ubalisa ngosizi akabhene nalo la emculweni namaskandi. Leyo-ke lento loyibhalile lapha ekhasini lakhe la Facebook njengoba beshilo ngempela ukuthi yena usafisa ukwazi ngempela ukuthi umama wakhe ngavuka impela emalibeni embuza ukuthi mama kahle kahle ngazaleka kanjani. Uthi lethu ishisa ngezinto eziningi ngempela uthi yena la emculweni akafani namuntu. Uthi yonke into ayenzayo yenziwa ihaba. Uyasho ngempela ukuthi nawe uyafisa ngempela ukuthi aphathwe kahle njengabo bonke abaculi bamaskandi. Uthi yena noma thuyonikela emzini yabantu abalahlekele ezama ukuzelana nabo. Uthi kuthiwa ufuna ubukisa, ufuna ukuduma ngomncwabo. Uthi noma ke kodwa kuyamxaka ukuthi uma kukhona abantu ngempela abashutha besemncwabeni abanye futhi bonikela abanye bacula akushiyo ngempela lamagama ukuthi bafuna ukuvela, bafuna uqhama ngomncwabo. Uthi yena kahle kahle akazi ukuthi yini ayenzayo. Uyasho ngempela ke futhi ukuthi khona abantu abake bewina ama-award kodwa bengazange bekhiphe kulo nyaka. Uthi yena ekhiphe kulo nyaka wine ngalo album e-award uthi ugwazile noma ngempela udizile. Uthi lento la imphathi kahle. Phinde washo ngempela ukuthi yena la emculweni uma ehleka uthi uyasineka, uma enikela kuthi uthanda ukubukwa, uma ngesikhathi engakhile ekhakuwe wayibuzakala ukuthi ingane engakhile imali uyishonisa. Futhi ngesikhathi esekode esakhile selokho eshutha udu abantu abaningi bebemgxeka ngempela ukuthi usefuna ukubuka ngomuzi wakhe lokho eshutha udu. Uthi yena akazi ukuthi uzokwenza njani emculweni kodwa uthe sephetha kwasho ngempela ukuthi wena la emculweni usazoshutha futhi usazoposta futhi basazosha hayi kancane ngoba usazoqhubeka ngempela ayenze lento ayenza. Uthi yena akafuna ukuphila impilo ephilwa obhululu babo la uthi abakhohle la kusekhaya la. Wasesho ngempela esevala ukuthi noma ngabe izindlu zodaka kusekhaya la bukele emakhaya ngabe wena uzelana naye ngempela uKhuzani ngale ndaba la kayishona ngempela ukuthi la emculweni akaphethe kahle. Uze washo ngempela ukuthi ukubuya zenzela ngabe phela uyambuza umama ukuthi mama kahle kahle ngazale kanjani uma mina ngempela yonke into engiyenzayo la emculweni yenziwe ihaba. Abantu abaningi bakhomentile lapha ku Facebook, abantu abaningi kodwa bezelana naye uKhuzani. Ola khona icomment ngempela ngithathile lapha esho ngempela ukuthi nawe Khuzani awuzama ukuba indoda uqine musufuna ukutotosa la emculweni kamaskandi ungafuni ukutreatwa special. Ushilo ngempela ukuthi lo mlandeli lo uKhuzani akayekwe ufuna ukutreatwa special, akayeke ufuna ukutotosa. Wasesho ngempela ukuthi akabe indoda aqine ngalokho ekhala njalo. Mbukele emakhaya ngabe wena ngokuthi ngucaphelele le comment le ngabe uyibona kanjani le? Ngabe nawe ubona ngokuthi uKhuzani uyatefa yini uma ebhala kanje egunyeni zokuxhumana? Kwesimanzonzo ke izona indaba engithenga phathela zona esikhathi samanje. Ake hlangane lapho ku comment section till next time senguphathele zona indaba eshisayo. Siyabonga.